Isinqumo senkantolo ephakeme yase-Eastern Cape ehleze eGqeberha siphuma nje uMotoso usezame kaningi ukuthi leli cala lichithwe ngesizathu sokuthi alikho emthethweni. I'm of the view, in the light of all the circumstances of the case, that the state has not proved its case beyond reasonable doubt. Yes. Quiet, please. The accused are found not guilty and are discharged on all the charges. Ijaji ligxeka umbuso ngokungapheki abasolwa ngemibuzo. The cross-examination of the accused was desultory in the extreme. No thought went into it. The trial was set down for 9 days to deal with the evidence of the defence. Accused 1 testified for a whole day, setting out his defence, but the cross-examination of accused 1 lasted less than a morning session. Umfundisi uMotoso usemukele isinqumo senkantolo. I thank God. I give him all praise. I am 67 by July, next July. I've been in prison for 8 years. I think it's better for me to rest first. Kusenjalo, uphiko lwentsha leqembu iANC luthi ludumele ngesinqumo senkantolo. Inkundla mayithathe abantu abavictimizayo, abantu abophula umthetho, baprove to court into yobana bamsulwa, hayi amaxhoba funeka ezipruvile uba abadlwengulwanga ngokwenene nangenyaniso. Lesinqumo sijabulise kakhulu amalungu ebandla lakhe iJesus Dominion International Church abe lokhu eseka uMotoso uma evela enkantolo. Lo mfundisi waseNigeria waboshwa ngoMbasa ka-2017 kanti ke leli cala selibambezeleke kaningana njengoba nabanye ofakazi bazi bahoxa ekwethuleni ubufakazi. Akucaci ukuthi uMotoso uzothatha ziphi izinyathelo kulandelwa ukuboshwa iminyaka eyisishiyagalombili.